Hi there, Sanbonani Moleni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Aw, impi abantu abadala. Eyakudala ke lena. Ha, lapho u20 iminyaka eyamashumi amabili seyidlulile. And uMacele wathi na mase kufike leminyaka engasiziningi izinto azoyidedela phansi. We guys, mina bengithi no uMseleku akekho fit enough ukuma lapha ya abe uref. Usne ngokuthi usne phakathi kaMayeni noMacele ubathanda bobabili. Ngibona usne engase ngaba uref oright. Nkosiyami le wrestling phela lana sikhuluma nge-TV show egazi ngazini sayilonto mazana isangene yini le wrestling kade sasiyimemezela saqala ukuyimemeza ku season 2 sathi thathana uMacele noMayeni khona indaba esifuna ukuthi manje ikhulunywe iqedwe ngoba manje kuthiwa uMacele wavula indlela uSumayeni ngangikhona ngase ngiyabona ukuthi nawe sewukhona kwasumayeni uMacele wabaleka egcikeni lasemzumbe ngoba kwasekuza uMayeni. Kodwa uMacele uphinde futhi uthi uzoshaya imithetho emizuma nkosiyami sekufikile i-wrestling and kule wrestling ingakaqali asakaboni phela ukuthi uround 1 khamba ubani uhamba nomunye kuphuma ama-weave kusulwa ama-makeup ebusweni women to women manje siyaxoxa uMacele noMayeni kade sasimile yazi usinto ebhora ngothando noSimba sizobe sime kanje ubutoxic bethu sebumi ngenyawo bevele uMayeni noMacele ingaveli ngisho ukuvela iphathi yabo bekhuluma noma uMayeni ethi lalela uMayeni ukhomba phezulu ngesandla uthi weMacele awuzosuka uzodampa inkinga zakho la kithi awuzosenza kanjalo. Mina ngithi uMseleku uphuma esibhedlela usafaka ibuko akekho physical fit akekho strong ukuthi engaba uref akufakwe usine anikwe impempe sikhona la ngaphandle sifuna ukuyizwa kahle le ngoba isibhekene manje akusakhulunywa emakhonini uMayeni ke vele izovela kuthiwa mina ngichema udende noMayeni ukuthi uMayeni ngathi wasemsinga guys unobuGreytown phakathi manje yabo ngathi umoya wangasekhaya kodwa yiyekeni ke leyo ayibalekile into engithi mina ingaba right ukuze izoba fair ukuze ngazusho ukuthi hayibo nange esemcindezela nange hayibo yabo kusho kukhalusa insimbi kahle kungenzelelwa akube usine uref hayi baba uMseleku cha sifuna ukuyizwa we guys nanibona ukuthi bazolwana hayibo isidima sabo abazukulu bazothini hayibo uMacele noMayeni kodwa uMacele othanda ukuthi mayisengekho eduze kwaMayeni uMayeni masehlele eduze kwakhe uMayeni emtshela ukuthi soldier ezomzabalazo ezofela empini avela athule uMacele athule nkosiyami uzubona ukuthi hawu uMayeni uyenzelani into wrong uyishola into enje uMayeni akajikelezi uthi ehleli la uMseleku wathi wena negazi wena lapha ngabona ukuthi yilana ngathi kushubile lana ngathi iTV ayisikhombisi ukuthi kunjani kodwa ngibuye ngithi hayibo benzeni imali yabo phela ibhizinisi labo uMseleku wathi umuntu ongekazi amlahle akamlahle khona kodwa okunye kuyalahlekisa we guys asikhulumeke ngamanje kaMseleku wathi uMseleku umuntu ongekazi amlahle umuntu oyoma naye umuntu omlwelayo noma kunjani uMacele wasesika uMseleku hawu Mayeni awuphawule wasumayeni usushilo ukuthi unesosha la iduze kwami waphenduka uMayeni wabuka uMacele emehlweni hayi ukuthi wayemhleba wathi soldier webaba suthi uMayeni ozosifaka esihokweni hayi guys mina ngisho ukuthi abalwe ngamaqupha
Mina ngifuna ukuzwa indaba yabo ukuthi inkinga yini, mase emva kalokho size sizoyihlebela lana siyidlulele. Angigqugquzeli udlame, nani niyabona ukuthi i-TV show, ningaze nithi kanti le ntombazane lo mama lo sisi lo injani indaba yakhe, kwangathi akekho serious empilweni. Wegayizini kwesinye isikhathi ngifisa ukunixoxa ngithi ave ngoma yabo mangenza ama-reviews ngikwenye indawo, ngikwenye indawo manje leyo nto angikwazi ukuthi ngiyenze-ke ihlangane ukuze uhlukanise, futhi asikho isidingo sokuthi uhlukanise. Mina nawe sixoxa nge-TV show, and uma soxoxa nge-TV show fanele kube mnandi, fanele kube nje iphiyano, kube igqomu, kube into enjalo. Nkosi yami, umsele uthi udokotela abangamstress, abangenzini, uthi umayeni kodwa ubulawa into yakhe. Manje sithi kanti umayeni uthini? Into yakhe yisithembu or into yakhe? Into yakhe yini? Yini kanti into yakhe? Ayi baba yini guys, weekend nami ngibusy, isebo weekend ngiphethe kahle, sazoxatsheniswa i-TV show, sizoxabana ngoba sekusele nje 2 more episodes bevale. Bona bazovala, mina ngizobe ngiqala ngoba phela mina bangisazobuka kahle uthando nesithembu. Lapho mase ngibuka kahle sengiyobe ngibukela ukuthi ngimtshele ukuthi awu cha bakithi bebenza i-Nigerian movie. Kodwa kukhona kokunye esifundayo ngakho, sifunda ukuthi awu ivele izinto enje ziyenzeke empilweni, siyixoxe nje kahle, singayixoxi ngobahashi ngoba nathi siyazazi, sesike sayi-experience ezinye zazo. Kodwa impi yabantu abadala ayinabo abafana isifikile. Yazi ukuthi yini engayithanda ukuthi yimi ozoba yixoki mase kufika le episode avele uMacele angene emotweni ehambe engabe ngoba uMacele ujike njengo-Undertaker wabuya fast. Wazolalela ukuthi umayeni uthi wathi umayeni musu ukuthatha amafuhlufuhlu akho uzowafuhluza lapha emzumbe kithi. Nanga uma ngwabe lapho odongweni ehleka, azuma ngwabe kwenze njani kuye. Yabo kulempi sizobe siwumangwabe simnqodoka kanje. Asinafave-ke mase kuziwe empini. Empi kuzofika u-round 1 kusho ukuthi ubani manqoba. Kuvukwe kuphuzwa amanzi kuye ku-round 2, kufike na-round 3. Kuyodecide yona impi ukuthi uba umanqoba asinayo ifave. Kodwa nje umayeni uthe lalela ukuthi wahamba la. Ungathathi-ke izinto zonke uthi uzoyilahla la kithi ngoba kunabantu la emzumbe abahlala khona. Hayi uMacele abangangichomeli ngomzumbe sithi hawu uMacele kantini ngoba uhlala eSipaki. Bangangichomeli ngomzumbe bengangichomela ngayo yonke into. Hayi Macele umamkhulu siyam-understand kodwa vele size sahamba naye sim-understand vele silahle endleleni. Cabangani uMacele uhlala eSipaki, ngisho ikhamera hlezi siyibona izivezele ukuthi kunapho kaMacele. Sithi hayibo cha kaMacele kupholi masibuka isakhiwo sakhona. Avele uMacele esevela la ngaphakathi akhuluma i-chaos. Asikho-ke lapho. Le episode le ike ingabi lento abayiveze yaba yiyo. Kodwa niyoxabana nabo ukuthi shuthi bayaxokisa. Benzela ukuthi sihlezi nje sisiphezulu. Sesilindele impi. Kusale kuthiwa yithi-ke toxic. Mina ngifuna ukuzwa ukuthi uMacele uzothini umayeni esembhekile ubuso nobuso. Emtshela ukuthi kahle waba yi-first girlfriend. Mina ngaba u-first wife. Mina nguthisha omkhulu, wena uthisha. Mase umbuzo wethu uthi-ke uthisha omkhulu yini ekwajiso uthisha? Ngoba sekufike lapho. Umsele kube ngathi yena engaba nje elalele iphele kahle inkulumo eyizwe ku-A ukuthi kuthiwani beqede, eze ngapha kuthiwani eqede. Mina ngibona ukuthi kodwa mabengavula ipage lokuthi kahle kahle ekuqaleni kwenzeka u1 no2 no3 khona ozophoxeka. Kanti akukho-ke right ngoba phela thina sibona abantu asebebadala, sebewomama, sebewogogo, vele uqala i-foundation iyona iyantengantenga, inezinto zokuthi hawu wayengalukhuluma iqiniso, awukwazi lokho, mina ngiyakwazi, wathi kimi wathi, uyabo.
kodwa sesiside isikhathi. Kodwa shuthi nakhona isikhathi siba side khona ama-promises aphukayo endleleni. Manje ukuze phela manje awukwazi ukuthembisa umuntu mase ungayenzi into mase uthi akabe right. Uphinde futhi uwenze okunye uthi akabe right. Ulobu nje umgxisha umgowo mase uthi akabe right. Akwenzeki kanjalo. Kodwa manje into eyenza ukuthi bagcine belwa bobabili ukuthi-ke bathemba u-husband kakhulu ukunokuthembana bona as amakhosikazi, ngoba phela vele le yamakhosikazi beze bebukana ubuso nobuso babizwe u-husband. Ayiphele le nganekwane egazi ngibhizi Nkosi yami, yazi kuphi uma ngisithola isikhathi sokuthi angihlale phansi ngenze amavidiyo ahlelekile ngiyoba khona ngizame. Kodwa kwamanje ngiyabonga ngokungisaphothela le y'nganekwane zami ezifike nothando nesithembu. Ngiyabonga ngempela guys, bye.